noma isimo simanzonzo Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo Ngikubingelele mbukeli kwesimantshontsho sikulethela indaba efika ngaso ke isikhathi uba uboke umfana webhiki akayisoli futhi akaxolisi ngento ke ayibhalile lapha ke epage lakhe lika Facebook ke ukuthi ke ukhuzane ke amthuke kanje noma ke amsole kanje nansi ke ivideo lapha ingayisoli khona ke ubobo esho ngempela ukuthi ke imina ke obhalele ya post imbukeli indaba ke ayipheli kwesimantshontsho kepha kuphela isikhathi siyabonga Awenjomane ngifuna ukubheka la ukuthi ikhasi lakho lebiwe noma wena nopostayo khona ipost ebengiqeda kuyibona nje manje imbone ehlukene Hayi mina ngqo mfowethu. Wena okhuluma amaqiniso. Impela ngikhuluma amaqiniso mfowethu akusiwo omunye umuntu. Okay Njomane okusho ukuthi mhlambe ngelinye ilanga iyadingeka ispace esokuthi uyindlale kahle inkulumo yakho ukuze abantu bezobona ukuthi cha konke kuphuma kuwena kusingakuthi kuyaliwa. Hayi akusonkinga lokho mfowethu asidalo. Okay Njomane. Ngesikhathi vele manje sokuthi ngikuchaye nje konke mase ngikuchayile ke caco ngizondayo noma ngizondi sihlukane nje nabalandeli into engifuna leyo vele. Ngicabanga ukuthi mhlambe lo 2 minutes engakunika wona uyoba umncane kodwa ngicabanga ukuthi kukhona la unganqampuza khona mhlambe ukubeka abantu esithombeni ukuthi cha ipage alebiwe okukhulumayo ngabe kukhulunywa wena bese ngizama ukuhlelela ipodcast ke la singawazi ukuthi sixoxe khona ke sikhulume nje nangawe nangempilo yakho konke ke. Hayi ipage mina alejiwe. Alejiwe ipage. Cha Njomane futhi ngiyabonga ngikubhalele lapha kwaTsapho ke. Unubhada usibali uvunuhlenga nosibali unudlala nosibali kone ayobani unuba nosibali Hello, abheka phela makameni ayolibulala ngeni ngicela ungitshela abantu abami ningalinge ngifungile